Ngizonifunela ama-23 nje ayiphethe kahle. Sengithathiwe yini? Noma nani la ma-ladies ethi awafuna umendo noma nana nofuna umendo? Anikuthandi? Hawu, yini indaba ningawuthandi? Asesixoxe njengamadoda, yini indaba ningawuthandi? Hayibo, ukumezeka. Ukumezeka, yonke into nje. Kushuthi uma wakho uyahlukumezeka kini? Hayi, ngeke ngisho njalo kodwa nje kona nje umendo. Uma wakho uyamhlukumeza, ubaba wakho uyamhlukumeza noma wakho? Hayi, akihlukumezi, ubaba akihlukumezi. Kodwa nje why ngiyangibone phela, ngiyangibona. Ku-TV noma? Ku-TV, ngiyabuka i-TV. Lalela, yazi ku-TV kwenzalani? Umuntu osebenza kwi-TV ubheka into ezomlethela ababukeli, ne? So if eposta ukuthi kunokuthula ekhaya, uba ungabuka imuvi eborayo kungaxatshana kuyona. So bakhanda istory kube ngase kuzoxatshana so that sizoba excited to see what's going to happen next. So that they can make more money. Not ukuthi i-reality lento kwi-TV. Mina ngibuza ngekini kuyahlukunyezwana ngini. Hayi cha kunyezwa. Okay, uyithathelani into eyenzeka? Yini kanti reality? How do you define the term reality? Between TV and reality, which one is it? Okay, between TV and what is happening at home, yini reality lapho? Hayi, sekhaya kodwa so why nithi reality? Ngisathe ngithathe kodwa phela abo ekhaya ngeke kufane nasemzini yabantu. Why photha into yasemzini yabantu ifake? Why uzogqoka icathulo ezingakulingani? That's my question. Asiyigqoki ukuthi ke sibo. Hayi mina ngiyigqoka. Shuthi wena ngoba nabo umngane wakhe efeyile esikoleni uzothi kuyafeyila esikoleni. Ngeke phela ngoba Okay, lento isho ithathelaphi lento isho. Ngiyangibona. Kodwa umendo nje. Sokala kodwa imali. Ayisonke nina phela nina. Yazi ungakhuluma nje kanje. uNkulunkulu ave enjalo. Yabo into isho ngomlomo wakho. Khona umuntu oyethe lalela khona umuntu oyethe ngisamncane lalela. Athi beshumayela abantu athi ngavele ngingayi kulelo zulu loNkulunkulu osibanibani, ne? Wase sedlule emhlabeni wangangena ezulwini ebenze kahle. Wathi hayi ngoba uNkulunkulu wosibanibani uye lo shembe simkhonzayo ungenanga ngoba nathi ngiyothenga uzungene ezulwini loNkulunkulu osibanibani. So nawe uyokhula ngenye imini uthi usuyilungiselela usufundile uright. Uyibone nje kanti washo usamncane uthi umenda ufuna noma sekuyisikhathi uzoze ungafiki umenga kanti wawuchitha wena uthi uyadlala thana wena ucela uNkulunkulu akhlelele ngendlela ayedale ngayo. Hayi yebo. Ayinqoba le